inhloli zami nduna. Kukhona ukushaya amanzi lapha elum8. Kuthiwa kubonakele lo okwabafanyana, lo kwamagambuti. Kudlalela lo ongenamvume lo bathu bani. Noshilwali. Yeah. Wenqumalo. Uthini kimi? Ha? Mina ngiyakuthuma ukuthi uhambe elum8 uyobheka lo muntu okuthophuna ukuletha ivakashi ngaphandle kwemvumo. Wena uthumela inhloli zakho, ha? Manje awusho akungcono ukuthi siqashe lezo inhloli zakho wena uyokumsebenza. Ngiyaxolisa nduna. Ngiyaxolisa. Uyoxolisa kahle enqumalo musubheka iphepha lakho leholo. Ngoba ngizocela uNtsumbu adonsa u50 wokulala emsebenzini ufaka uniform. Okwesibili adonsa omnye u50 ukuthi wena uzenza uJona lona seBhayibhelini owathunywa eThalashisho aqonde Ninive. Nduna wathunywa eNiniva washona eThalashishi. Anandaba waqonda phaya kodwa ngikwazi ukuthi inhlanzi yamgwinya amlayi. Manje ngamanye amagama nduna usho ukuthi uNtsumba uyinhlanzi kumele gwinya yonke le 100 rand yami.